Lamola thwala sobangena ngomnyama. Sebethatha bethwele zinkomo ngindo, lamula mnyama ndisobangena ngomnyama. Bathatha bethwele zinkomo ngindo, lamula mnyama ndisobangena ngomnyama. Awu bathatha bethwele zinkomo ngindo, lamula swazi sobangena ngomnyama. Bathatha bethwele zinkomo ngindo, lamula swazi sobangena ngomnyama. Bethatha bethwele zinkomo ngindo, lamula langale. Oh, oh. Bathatha bethwele zinkomo ngindo, lamula langale. Bethatha bethwele zinkomo ngindo, lamula bhekame bayadlala. Sanibonani babukeli. Lobingelelayo uPhumlane imfezi emnyama wakaKhumalo eNquthu. Ngibingelela nje wonke amakhosi, ngibingelela zonke izinduna, ngibingelela bonke abathandi bomculo kaMaskandi kuphi nakuphi la kufinyelela khona lelizwi lemfezi emnyama. Bafowethu, sekuyisikhathi lapho sekuwu December, lapho kungekho namunye oncengwayo uma ngabe kukhulunywa ngemfezi emnyama noma kukhulunywa nge-album esuke izofaka abantu onyakeni omusha, okusuke kukhulunywa ngami ngaleso sikhathi. Bayokhumbula ke abantu ukuthi kusukela ekuqaleni ngaqala ukushaya le ngoma kuJezebel, kuze kuzofika lesi sikhathi samanje. Isihloko sale album entsha ezayo sithi Useqomile. Ngiyafisa ukuthi abantu bakwazi ukungisupporta yonke indawo njengalokhu bahlale benza. Ngithanda kakhulu abalandeli bemfezi emnyama ephuphisekude osekuyibona sebengithathe bangibeka kuleli zinga leli, nabanye ke abangakawazi umculo wami, kodwa ke sekungaba i-premature leyo. Ngiyaxolisa ukukhuluma isilungu, kodwa leli gama lingena la esilungwini kuphela. Ngiyafisa bafowethu ukuthi njengalokhu uzophuma le album le, bonke abalandeli bakaMaskandi, angihlukanisi, kungenzeka ukuthi uyigqokele nje leso sikibha sakho sigqokile, uhamba neqhawe lakho, kodwa uma kuwayifaka i-CD yemfezi uyawuzwe na ukuthi no, hayi, khona ukushisa, khona into eyenzakalayo entsha. Ngani? Ngoba idla manzi noma ibhova likadikadika lakushiya lokhu kwaba isinkwa kuthina nakwabanye abafowethu. Kodwa kusukela manje ngabe sengiphuma ngedwa, ngaba umuntu oyedwa ushaya ushuni wami engiwubonayo futhi ukuthi abantu bawuthokozela, nabanye abafowethu abacelayo ukuthi ngisebenze nabo. Kuyaye kwenzeka ukuthi mhlawumbe kuthiwa ukuthi ikhampani ayikhonanga ukuthi iphushe kahle lelo artist, kodwa-ke abaculi abaningi engicula nabo noma engisebenza nabo la, ima ngike ngangena, kuye kuzwakala ukuthi no, ivunguvungu noma ukukhwifa sekuyabonakala, sekuyinto esiyenzakalayo. Kungeve ukuthi mhlawumbe kukuyiqhakambisa lokho noma ukwenzani, kukubonga nje umdala ukuthi angiphe isiphiwo. Ngiyafisa ke bafowethu ukuthi niqhubeke ningisupporte njengalokhu nazi ukuthi emva kwebhova likadikadika imina okhipha ama double disc. Ngiyafisa futhi ukuthi nikwazi ukuthi ngisazoqhubeka, uNkulunkulu mayesangibekile, nginikhiphele ama double disc, nginikhiphele ingoma ezimnandi ehambisana negazi, njengoba nazi ukuthi akaze kwenzeke ukuthi ngingakhiphi ingoma eyihit. Ingakho abalandeli noma othanda umculo kaMaskandi useze wangibeka ukuthi ngumfana wamahit. Ngingakhohlwa ke ukuyishiya nami ukuthi ey'ntambeni ziwu-6 noma ziwu-12 ngiyakhona ukuthi ngiyidlale zonke ngobumnandi futhi obuphelele, obungadingi ukuthi ngilokhu ngithi thana tu tu tu, izinto ey'kanjalo, njengoba bazi abantu ukuthi abanye bayihlanganisa kanjalo. Axolisa kusho lokho, kodwa kunjalo. Ngathi kulokho. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, yeze album isihloko sithi useqomile. Bayazi ke abantu ingoma zu22 zimnandi zonke bafowethu. Angidlali namuntu ke lapho, anginaso isikhathi somfana, anginaso isikhathi sobhuti noma umkhulu noma ikhehla. Ngivuthela nje ingoma nami engiyaziyo yangakithi ngani, ngoba sengabuhlungu khona uma ngabe ngikusho ngithi angisabi umuntu, kodwa ke kunjalo nje. Bonke sibakha ndomini.